uphakela umthakathi wathi umgibo nodubula bathengiwe ngenkathi bekhala ngobuholi benkathi. Kodwa-ke manje sekusolwa yena uphakela umthakathi ukuthi uthengiwe. Ngoba kuthiwa umgibe nodubula bona bebekhuluma into ephathekayo kanti yena ukhuluma into engamanga. Yonke into uphakela umthakathi ayishilo nayenzile. Abantu sebeze bamfanisa noNgizwe. Bambiza ngexuki nangiphiqiphiqi. Woza nendlebe ngize nendaba. Allegedly kunobhuti la nangu uphakela. Cha ubhuti ngimkhonzile kakhulu futhi ngiyamhlonipha. Ngizamile nokuthi ngifinyelele kuye ngoWhatsApp maqondana nepost akayibhalile epagini lakhe la kwa Facebook. Cha into engiyiqaphelile ubhuti ukuthi hayi ubhuti uyageja kakhulu. Kunabafowethu la ngaphambi kokuthi kuvotwe sinabo la kwa TikTok umgibe kanye nodubula abake bakhuluma izinto ezingahambi kahle kwaNongoma bekhala ngobuholi benkathi. Waqhamuka yena wazophendula ubhuti Phakela wathi labafana bathengiwe. Kodwa namhlanje mangibuka inkulumo yakhe ngikompare nale eyayishiwo udubula kanye nomgibe ngibona ngathi uyena umuntu othengiwe ngoba laba babekhuluma into ephathekayo yena ukhuluma into engelona iqiniso. Uyabona itsephithi mhlawumbe ukuthi angeke aza aphendule kule video but kube kuthiwa bezophendula pound for pound mina naye engage pound for pound kulezi zinto akayibhalile lapha. Uyabona kukaningi ngidefender umntwana akaphinda angene ngaphandle kokuthi mhlambe ngoba kuumkhulu kimi kepha nangaphandle kokuthi mhlambe ngoba ngiwumZulu yini cha kodwa abaholi abadala ababekhona ngesikhathi seapartheid ngiyacabanga ukuthi kuwo wonke umuntu ke nongena umholi wayekhona ngesikhathi seapartheid sonke siya-understand ukuthi abelungu basiqhatha beqhatha iIFP kanye neANC okwagcina kuba engathi amaXhosa namaZulu. So kule yampi ababeyiqhathile abelungu ngiyaye ngifilipheni uma ngizwa umuntu ekhuluma exeka umholi othile engagxeka abaholi bonke ke uma ngabe ukuthi ufuna ukugxeka ngoba akuzange kufa abantu one side kwafa abantu kusempini empini kuhlala kunjalo ke empini angeke uze uthi uzokhetha iside ukuthi ngoba wena ungakuleli side so bese ugxeka lela side lingale ngoba nangale nani nisuke nibulela abantu. So and impi leya ingazange idalwe uZulu, ingazange idalwe amaXhosa, ingazange idalwe iIFP, ingazange idalwe iANC, idalwe abantu abamhlophe ngoba besihlukanisa phakathi. So bengiyaye ngidefende ke mina nangalesikhathi ekhothi yami umntwana ngaphinda ngene ngoba ngiyazi ukuthi kwenzakalani ngalesa sikhathi. Yebo ngangimncane kodwa ngangemncane ngaleyo ndlela ngangi-understand ukwenzakalani ngoba ama-report ayifikele ekhaya ngithi ebaleni. So ingakho umuntu uma ekhuluma ngale nto leya ngiyaye ngizwe ngathi kube kuyangami ngaba kakhuluma ngoba kunabantu abathintekayo kule nto uma beyizwa bengathinteki kahle. So izinto engathi ngoba akuzange kube khona ukuxolelana kahle engathi besingayiyeka. Ingakho futhi mina uyangibona ngithinteke uma ngizwa abantu abafana noHelen Zille okanye nje amabhunathile ekhuluma kabi ngoba thina sayi-experience mina ngayi-experience mina i-apartheid. Ngiyazi ukuthi manje ngibhekile ngibukeka ngimncane ngayi-experience i-apartheid ngendlela engayi-experience ngayo. So ngiyayazi ukuthi yini, ngiyazi ukuthi kwenzakalani kimi egazini lami uma ngizwa umuntu ekhuluma into ehambisana nokucwasa okwakwenzeka ngalesa sikhathi. Uma ngibona umuntu osaqhubeka nale nto esasikade sithi sidlulile kuyo noma bengazange baxolise.
So manje ngithe mangibuka le nto ebhalwe uBhuti Phakela ngasho ngathi ngiyafisa engathi besinga engage ngeke ngimbonise ukuthi akayazi ilokhuzana ipolitiki ukube kuyenzeka mina bengizomcela ukuthi akayehlise le post mayifuna ukuthuka ubaba uNcamalala bonke abantu bayamthuka ubaba uNcamalala amthuke nje kodwa angakhulumi izinto ezingelona iqiniso angakhulumi izinto ezifuna ukudala inzondo ngoba yena kukhona mhlamba akafuna ukukuzuza okanye akakuzusile. So iloko nje bengifisa ukuthi ngidlulise bafethu ngiyazi ukuthi abantu abaningi bakubonile lokho ya nokwenza mhlamba abanye abantu mangabe beyifunda le nto bese beyithatha njengoba injalo kanti you can't take the thing literally as it is written because it lacks facts. So into lekha ke ama facts angeke uzuyithathe vele literal kodwa ungazi kuyenzeka ukuthi uyithathe njengoba ibhaliwe ungayihlolisisi ukuthi lo muntu kahle kahle ubeqonda ukwenzani ngokuthi azazi isikhathi abhale lento akayibhalile. Njengoba ngishilo ngiyamhlonipha uBhuti Phakela futhi ngimkhonzile kakhulu kepha le nto akayibhalile cha bafethu akuyona. La ukhona mfethu uBhuti Phakela cha mfethu hayi into eyenzile kuleya post yakhe angazi ukuthi uzwe kuthini or uma uyibhala ngibonile ukuthi awesabi nani akubalekile ukusaba. Akake ngicabanga khona umuntu oyesabayo akekho umuntu oyesabayo kodwa into ebalekile ebhuti ukuthi uma sikhuluma engage abantu especially abantu abaziwayo njengani kanje uma ukhuluma nabantu be factual musukubhala into ngoba wena kukhona ofuna ukukuzuza ngalento sokuyibhala ngomunye